What's up, everybody? It's Uncle Looking Bokeh, King Ellen is in the house. We are back with another reaction videos of our fanatic boys faces of Matomazane, the girls. Oh my god, I cannot wait to do this. They released a video yesterday. I'm so excited to do this. Are you guys ready? Yeah, let's get into it. Nothing much. Let's get into it, alright. Just in case if you're wondering, this is my friend over here. Yeah. Yasabuvel, animsupport phela kwi-comment. Imncome. Kadala. Wenza njani manje Mkhonto? Alokhu uthumele ngane ekhaya. Xolisa Phosile. Ukuthi bese ikukhumbula. Ngikhumbule. Hayibo Mkhonto uyahlanya yini ekhanda? Lalela. Ayisekho into esihlanganisayo manje. Ngisalokhu ufuna ngibona. Sukhuluma nami kanje. Awubonga nokuthi ngikusizile. Oh, ufuna ngibonga? Okay, ngiyabonga Mkhonto. Bye bye. Sifuna nimtshele ukumshaya iqiniso. Blackmailer manje. Phosile, into ngifuna nje ukuthi ungilalele. Ngikuthembisa ngiyena umuntu omubi. Lalela Mkhonto. Ayikho into ozoyitshela umshayi. And futhi ayikho into ozoyilalela ephuma kuwena. Sizwana? Phosile angikweleta phela. Wena ufuna ngitshela umshayi, at least ngikabule. Umuntu somsize, wamsiza. Usekhuluma nawe, muzoyenza njani? Mina wenza ngimtshela umshayi. Uzomtshela? Abo mhlawumbe mhlawumbe mengingayenza. Hayi mina mengiyangize ngimtshela umshayi. Phela sathi lapha le situation akuyona. Abo phela sicabanga ukufana. Ngeke iziyenzeke leyo nto. Ayike. Futhi ngizomtshela umshayi. Lalela la. Ngithe ngeze umtshele lutho umshayi. And futhi ungaphinde ufune ngibona. Ngeke phela ngifike ngisize nisangibhampela. Siza ngamtshela umshayi. Mina ngicabula. Awulalela phela Phosile. Bethu singenza fast. Ngiyakuthembisa. Ngitshele umuntu ngalento. Asunginike nje lento engifunayo. Kanti Mkhonto wayifuna ngiqabula vele. Sikusiza ngani ukhesi? Wazi ngikuthanda Phosile. Ngisenemnyaka zami ukuthandana nawe. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ngeke ngithole lo thuba lelo. So, ngithemba nami lokuthi ngithole lo khisi ngixolisa umoya wami. Ngiyakthembisa. Khisi wodwa nje. Aphuma ngiphele empilweni yakho. Ngiphinde ngihluke. Okay. Guys, laba babuka le video le wena uma umfana esewenza kanje kuwena wena umuzokwenza njani? Like umuzoreacta kanjani emva kokuthi akusize manje useya blackmail noma usayaqinisa kuthiwa blackmail? Yeah. Noma manje useya blackmail umuzokwenza njani nje wena njengentombazane? Please let me know in the comment section. Okay. But please, after lo kiss lo, ungaphinde ungikhulumise. And uphuma phela empilweni yami. Ngiyakthembisa. Uphuma ngiphele empilweni yakho. Okay ke, kuza. Bye bye Satan. Ewo. Abona usasebenzisa le video zathole noma yini. Nama Yeah.
Qinisile. Yo. Ayingeke phela. Yabo ba Nkosinathi lo babhalela abhale intanga phela. Thatha isikhathi sawo hla. Athi hayi wena mkhonto wena uzoyenza lokhu masubeke. Ale phone ngingayilindele mina wena. Nampo. Awuseduze na akubona kanjani useduze. Oh, lifoni mnyama. Umdlalo omuhle mawuqhubeka. Sathola into akade wayifuna. Kade lokhu yaqala lempahla le. Kade lokhu ifuna. Wena mbasa uthola ithuba lokuthi uqabule umuntu wakade wakwamfuna uzenze nje. The same dog. Uzojabula? Ha. Dali. Adali. Athi kumele sithole umuntu esizombiza ngodali yabo. Into engizongithini manje le. Kanjani? Dali. Yazi le ngoma engitshela ethi Adali mama sibonele sami asithi elabo sibonele sami Wena manje ucabangani lo udali wakhe? Wena nje muzowenza mhlawumbe usukhuluma netheni yakhe lokhu ithule. Ayifani kunokuthi lokho ukhulume wedwa khona umuntu la eduze kwakhe. Dali. Ngiyakuthembisa uzosithola isagila sakho. Nkalakathi. Uyamsaba nje wena uplate. Hawu dami usuyibeka kanjalo. Hayi ngoba ngimsaba uplate. Uyamsaba Nkalakathi. If pha uthi awumsaba, indaba ungayikho silanda. Dali. Ngicela ucabangise kahle lento le. Ifuna ukuthi uyangithanda. Nawe uzobona ngempela ukuthi kashashe ufuna uqisa nenduku wena. Nkalakathi Dali. Siyavuma mama siyamsaba uplate. Dali. Ngempela ufuna ngilona noplate. Serious. Nkalakathi. Ngifuna isagila sami. Ukuthi mina wena ukuze usithole. Shuza bhubha mabhubha. Dali. Lento yenzayo ikhofe kodwa. Nkalakathi wena mfana. Kufanele ngabe uyangilwela hayi lento yenzayo. Dali. Yazi uba umuntu kuzomela uthiwaza amandla akho. Kuzomela uthi uyikhethi izimbi kumele uzilwe. Ngisho baningi abafana sebalashwa impilo zabo. Kuyancisha ukuthi izinto kumengameli ukuthi bazile. Bathi ungangifela nje Nkalakathi. Awutefu Fatima. Uzayisifela isagini. Lento ifana nokufela ishumi. So hayi buhambo la ngishumi lami. Hawu. Hawu phela khona into ngifuna ukuyisho kubiza ngoba. Ngimbuza ukuthi ngimbize ngoba uthi ngimbize ngoway. Acabangeke wena intombi yakhe sithi hawe uyokulandela phela ilo ishumi lami kule mfana. Usuyolela ishumi. Hayi mina mengeke. Isagila yini isagila bro. Wazi ngathi isagila ngcono. Kanti sifuna isagila mina Nkalakathi. Ufuna lesiya. Ulungileke. Ngoba ufuna ukuthi isagila kuplate ngizoyela mina. Dali. Ngiyasaba nje wena. Okay, Dali ngizoyika usilangisa Basi ngicela ngithembise sona ngawenze lutho. Ngempela Dali. Ya ngiyakuthembisa. Uzosithola isagila sakho namhlanje.
Nazo-ke. Uyasicela. Laugh. It's. Shaya kanjani? Ayifethu yahlala laugh. Nazo. Asumbarabara pepe. Asumbarabara pepe. Ilali. Asumbarabara pepe. Ilali. Asumbarabara pepe. Ilali. Ilali. Asumbarabara pepe. Masithi akusibona ubuhle lo. Wemana vele ngachaze. Akusibona ubuhle lo. Wemana vele ngathame. Hawu. Ikhaphula ndawonye. Ihlezi ndawonye. Cabanga indaba yabhlida mojule kanjani. Shayi misacela ukubuza. Ngayixolela intombazane iqatshwe nomunye umfana. Ibithandana nawe? Soze. Hayi, angifuni ukuqama amanga. Soze. Yani. Yindaba. Funa ukuqabulile yini? Kuba mina ngisoze ngayenza mina leyo nto. Bengiyibuzela nje. Hayi ngcono. Nami vele bengiyibuzela. Yazi ukuthi akekho umfana wadlalela kuwena. Mshaya mfethu. Esikhuluma kancane leqine. Yo, bazange ngiyala mkhonto. Mshaya mfethu, senkingi. Cela usizo lwakhe ezimfethu. Khuluma kalawathi, shoda ngani? Mfethu. Usizo lwakho mfethu. Funa isagila sakudala, mfethu, sathatha uplate mfethu. Ngiyazi ukuthi ngihamba ngedwa mfethu ngisifuna. Uzofuna ungilungisa mfethu. Ingakho ukuthi ngicela wena mfethu ukuthi ungilandele sona. Yo. Ngingale. Inkinga nami angisazwana noplate. Sashayisana manje mawukuthi wasithatha ngenkani. Nami uzozama ukungilwisa. Ya. Ngiyazi mfethu. Kodwa phela ngicela wena mfethu. Ngiyazi ukuthi uzongisiza mfethu. Ngiyazi mfethu. Wena lo muntu obuka le video le umuzomsiza wena umuntu wazi kahle ukuthi yabo lo muntu uyasatha emphakathini umuzomsiza. Awungazise kwama-comment wena umuzomsiza. Ngazama nami. Ngazama. Mfethu. Angazi kodwa mhlawumbe masifika ngomoya ophansi. Futhi uplane sejoyina i-plastic game. Hayi. Ayinkinga-ke le. Kodwa ngazwani nalo. Kodwa singazama futhi sifike kahle sixolisa umphazamisa plastic gang ahle sizocela uplane. Hayi mama sakhuluma uplane ale voice yakhe. Ufunani kimi. Khuluma kanjani? Uthi ufunani kimi. Masiphakamisa ikhanda mama sedonsa ubuyo. Ufuna ukusiza ngani kalawathi? Ngani kalawathi? Mshaya mfethu. Kongichazeni. Boss lady. Uplate wasasakela safatini. Manje ukalawathi ufuna ukuthi ngihambe ngomsizi usithatha. Saxolisa nkalawathi ukuthi sikwazi ukusiza. Last time sidila noplate. Skeleton ocishe washona. So ngesikwazi ukusiza. Boss lady angicela wena. Ngicela umshayi. Ngiyakuthembisa ngesifani kulapha ngothi. Kamnandi. Njengomuntu wamshayi. Ngiyanqaba ngivumi. Wena umuzovuma ukukholelwa le ntombazana. Buzo. Athi. Mshaya mfethu. Cela ungisiza mfethu. Cela ungisiza mfethu.
Eish. Ungayisenkalatha mfethu. Sekhulumile mampela. Ngeke ngikwazi ukusiza. Mshaya mfethu uyangilahla. Uze ngentombazane uthi kumele wenzeni? Uyangilahla mfethu. Somele uhambe eKalatha. Ungaze usho into ongaqondile ukuyisho. Hayibo. Mshaya mfethu. Axolisa eKalatha mfethu. Kodwa uzomele uthi uhambe. Mshaya. Ngilasho wena. Ngeke mshaya. Okay, yazi. Ngizohamba. Ungaphatheki kama. Sikhulumile ngale nto yokulwa izinto zabanye abantu. Uzoyibonela yini ukuthi wenze njalo. Ibuyele inkosi. Noma uzoyenza le nto le? Hayi mina. Hayi nami engengenza. Boblade akayenzi. Intsha. Ghost akayenzi. Kodwa ngathi uyahlana la ayimfethi. Mengeke ngize nge. Hayi mina noma kuthiwa kusabanganani fam. Ukuthi inkosi. President forever, President forever. We are President, we are President. Umhlaba akuwona umhlaba abantu abagood. Ukuba good guy, it's good for abanye abantu, but bad for you. Ukuba good guy, u-attract abantu abazokuyuza. Bavuma kanjalo. Yabo like lento le ifana nokuthi amen yabo. Mhlawumbe umfundisi mayikhuluma mase yaphoza. Mase niyavuma nithi amen. Kodwa la ngoba ekhuluma aphinda pause bathini bona? Bathi ibuyele inkosi. Ebahlana lawo. Ukuba good guy, u-attract abantu abazothatha konke onakho. And they'll come back again and again and again to take from you. Ajuze wabunalutho. Umhlasa bakuthathe konke usungenalutho. Bawuqala ukubizwa ngomuntu omubi. Ingakho ngithi ukuba good, it's bad for you, but good for abanye abantu. Mina sizoba yilida la ephezulu. Mina sizoba yilida abafana. Hayi. Cela ukucorrect. Hayi entuzuma. Hayi entuzuma. Uzobe ilida entuzuma COF la nihlala ngakhona kodwa hayi entuzuma. Ngikajila sokukeqa. Hayi. Yeke. Cela ukucorrect nje hayi kabi speed. Ungaze ufake neplastic gang ave mina ngihlaba ngepama noke phela ngisabi. Ngisabi mina. Kodwa on a serious note, hayi entuzuma, zi-correct. Yimi ozophatha la entuzuma ngasekhaya at least shunjana. Ngakini odaya intuzuma yonke baba. Khona mina. Khona ubani? Igama lakho. Engazi. Khona ubani? Ubani? We. La entuzuma. Akangikwazi ukwenza lokho. Ngingakamhlule futhi umshayisi ngakwi-fight. Basithi ngiyayidinga le fight. Kahle sonke siyayidinga le fight. Uma ngizombolalisa uqale la.
Cabange nje bekuthumela abantu uyafika belokhe behayiza nje. Musizoqhubeka kuyo. Ngangiliya ufethu awu. Black. Now this is. Yazi bengithi konke engizwayo. But akukho lutho. Lekusani bafana. Lekusani. Aqala futhi mbonakile. Sasha. Ugijima wena. Ibonile editing mistake. Kathi ibonile editing mistake. Dangerous. Ilo mistake abayenze kathi be-edit. Ubonile kathi be-cut. Ukuthi isound kanjani. Ulalela isound, yes. Funa ukuthi ulalela isound. Ngekhathi be-cut la izwe. Khona le cut ekhala yathi ngazi something like that uzo hayi ukuthi ngiyabajaji kodwa misengisho nje nami ucolalela. Sasha. Ugijima wena. Gijima nawo. Azinenhlanhla mfana wami uthi ngimqabulango loya. Socela ngenze ukuthi ngiye kuyena. Ngifuna ngize ngimthole. Bese ngiyamqabula. Azithando lamenze ufana uthi You bleed it. I ghost. Ngisho Wabami control. inkinga ilapho mfethu engakho nami nje ngingasayizwa kahle lepahla ukuthi bayamkhontona. Kodwa yabotha akakhontoleka lolu. Akasho ukuthi sesha mase bagida urelaxing injawo. weak. Buka nje. Bukoloza. Athi as soon as ngifaka igama laliya yaqhuma yahlala. As a plate. Mina ngifuna sibe izitha. Ngifuna sibe amalida la intuzona. Akuthembisa futhi ngekuphathe izincelebane yami. Bazokuthatha izimfowethu. Ngithembisa ukuthi luya uzomyeka phansi. Mina nawe senze idila. Ukuthi ngizomqabula luya. But-ke ngithembisa ukuthi ngizomyeka luya. Uma nawe ukuthi ngithembisa ukuthi uzoyiphatha kahle, uzobehave. And ngeke uzongishintshela. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smack the like button here, guys. Please click the like button and subscribe to my channel if you haven't. So me out. Peace.